Hawu, khaya khehla. Mkatshwa. Hayi mfana wabuke kungemuhle nje mfana. Baba, iyangikhathaza indaba lo mama baba ukuthi akangiphiwe neze baba. Umama ukhuluma ngamuphi umama manje mfana? Baba sengisho baba uma kaThidi baba. Namhlanje baba ukhwele wadilika ngami baba washiya ngalazi. Hayibo. Uzwe waphetha ngelokuthi baba uThidi akasuke eduze kwami. Hayibo. Hayibo. Eish kunzima. Hayibo. Kunzima kakhulu. Hayibo. Manje mfana kodwa yabona khehla ngibona ukuthi uyesaba phela umzali yabona uma umzali mhlawumbe uyesaba ngengane ingakho khehla kufanele wenze into elungile lapha kwadlamini hamba uyovela mfana thathe le ngane njengoba ngihlele ngisho nje Ngiyakuzwa impela baba lokho okushoyo baba. Fela. Inkinga yami baba isekutheni njengoba baba wazi naba ukuthi ngisebenza umsebenzi ongiholela amakinati. Lawo makinati baba aphela la endlini yonke baba ngibe ngisakwazi ukwenza into efana bengiyazenza ekakhulukazi njengokuthi ngiyekatsidi baba. Ngiyakuzwa khaya lihle mfana wami. Kodwa khehla le yamakinati ngihleze siyikhuluma lento. Kuhlanganisa lokho okuncane mfana obalekile ukuze phela abone umzali ukuthi uyamthanda ngempela lo mntwana. Vela lapha. Ngiyakuzwa baba lokho okushoyo baba. Ya. Osokungiphatha kabi kakhulu baba ukuthi namhla baba uthide khulelwe. Angizange ngize baba ngize ngibaleke. Ngama namhlanje baba kwazi kwabi namhlanje ngama baba. Ngayimele into yami baba uthi akite ngamenzela ngayo. Kodwa namhlanje baba sekwenziwa nje. Ngiyakuzwa khehla. Ndawubalekanga khehla ngampela futhi. Mfana wami khaya mfana wami. Lungile. Vela kuloya muzi okaDlamini. Vela kuloya muzi khehla. Elami lisho njalo nje. Vela kuloya muzi mfana. Wazwakala mkhulu. Lungile ngizokubona mfana. Khatshwa. Tsithi.